womphakathi unxuse amasonto ukuba alekelele ngokubuyisa unembeza kanye nokuthembeka ezisebenzini zikahulumeni. Assist us to inculcate the culture of professionalism in public service, the culture of caring, the culture of ethics. Ucaleka unxuse amabandla ukuba ayilandelele iminikelo efika isiyisamba esikhulu neshayisa ngamakhala. The church needs to start not to conform just because somebody is tithing at church and the church needs the money. But the church needs to get money that comes from righteousness. Ungqongqoshe wezobulungiswa kanye nokuthuthukiswa komthethosisekelo unxuse abantu ukuba bengathuli uma usizo bengalitholi ezikhungweni zikahulumeni. Sikuzwile ukukhala kwenu ngobugebengu obuhleliwe. Sekunethimba eliholwa uJenene Nhlanhla Mkhwanazi. Uma kukhona ongalitholanga usizo emaphoyiseni, sitsheleni sizofika. UKhubai uthi basemkhankasweni wokuqeda nyanga ubugebengu eminyangweni kahulumeni. Siqaphe yonke iminyango njengoba nibona umengameli asungula ikhomishana kaMadlanga senzela ukuthi kungabi bikho umuntu owenza ubugebengu ebesebenza eminyangweni kahulumeni. Ukuvakasha kukaKhubai nocaleka kuleli bandla bekuyingxenye yokunxenxa amabandla ukuba asebenzisane nohulumeni ukulwa nezinselele ezibhekene nomphakathi okukhona kuzo nobugebengu.